Ngibingelele babukeli bethu bakaDukuza TV. Ngithemba ukuthi wonke umbukeli uyaphila ntambama yangoLesithathu. Sizeke entshaweni la sike safika khona sizokhuluma ngodaba lika Sisi owake washawa istroke okuthiwa uSisi Alice. Just ukwenza ifollow up ngoba kubalekile ukuthi konke esikwenzayo siphinde silandele iziphumo ukuthi zihamba kanjani. Njengoba sasimcelelile nje usizo ukuthi obani abavelayo mhlambe yini enye siyenzekile siqhubekele phambili. Babukeli bethu ke sisazodlulela kena kuSisi Alice, bengicela ke nenze sure ukuthi niya like ni comment niphinde nisubscribe ngoba iyona kuphela into ezokwenza ukuthi i-channel yethu yakwaDukuza TV iqhubekele phambili njengoba sisebenza ngokusiza nje abantu bakaNkuluNkulu. Sibonga nje babukeli bethu sadlula kuyena kuSisi Alice, simbingelela bikeni lababukeli bethu. Ngibingelela ubhuti ne-ward committee. Ngiyabonga kakhulu ukuthi niphinde nifike la ekhaya. Babukeli ngiphinde ngabuyela mhla ka-3 esibhedlela eKhengedwadwe. Wathi udokotela amazinyo ami abolile adinga ukukhishwa awu5. Ngahamba ngoLesithathu ngangena etheatre ngo-11:30. Ngithengenile ke ngayenziwa lo nga-operator amazinyo akhishwa awu5 ngatishwa khona phakathi einsinini. Manje kunzima kakhulu ngoba angakwazi ukudla njengoba ngiphinde ngatishwa nje ngaphakathi einsinini. Impilo yami inzima kakhulu la ekhaya anginalutho, angisenamali ukuthi ngithenga amahewu ngenze iparish. Kunzima kakhulu kumina. Ngiyabuyela futhi mhla ka-14 ngoLesihlanu. Angazi ukuthi ngiyolalisa noma ngenziwa udokotela usho kanjalo. Impilo yami nje inzima kakhulu. Kunamazinyo ami ala phambili awu3 la ngezansi engifase khona ayaxeka kakhulu. Manje angazi kodwa mangibuyele esibhedlela ngiyokukhuluma nodokotela ngicela ukuthi mhlambe ikuphi angangenza khona kunoma ungikhipha insimbi noma ikuphi azokwenza. Awangezansi kuphela amazinyo axekayo? Yebo, wona lawa awu3 angezandla lawa phezulu iwona axekayo. And futhi ngisho noma ngidla noma ngixupha insimbi zobuhlungu seziyaxeka. Mhlambe mangase nje ungitshele nje kafishane ukuthi kulaba esasibecelile ibana baphi mhlamba sebefikile noma nje okunye okusuke kwenzeka mhlamba ongakubonga nakubabukeli bethu ngoba kuningi esacelayo njengoba umsebenzi nje kubhudi mhlambe ukukhulume nje okukhumbulayo. Sisi ngiyabonga nje kakhulu. Yebo, ngibonga futhi elinye ithuba. Kwafika i-ward committee la yona ejwayele ukufika izongibuza ukuthi ngilale kanjani, ngithengele namahewu. Ekseni yafika mina ntambama afika. So uthe kuya kungale kulungisa ibridge yafika i-ward committee ikhulume nekhansela ngenxa yesimo sami la. Wathi ucela ukuthi kukhansela oyedwa kulabo bantu abathathiwe ucela ukuthi bafake ubaba khona emsebenzini ngenxa yesimo. Bavumelana ke nekhansela. Ikhansela ke lifikile linesikhathi nje lifikile lafika la ngibona akukho kuningi akushilo kodwa nje uthe usazokhuluma ne-social work lakhe kodwa meseqedile uzobuyela ku-ward committee besabuyele kubaba ukuthi kuhamba kanjani. Ngiyabonga. Okay, since sifikile sezwa ukuthi kwenzakaleni from there until now. Siyabonga nje mfowethu. Ngibingelela kabukela bakaDukuza TV. Emveni kokuthi kade nikhona la uma wami oyi-ward committee la endaweni uke wasivakashela nje emveni kokuthi kade nisivakashele lapha ekhaya. Sakhuluma ngodaba lomsebenzi waseyangichazela ukuthi nobakhulumisene nekhansela ngoba kune-project eyenziwayo ngale endaweni yaseGamkhulu yokufakwa kwetiyela kade kulungiswa ibridge. So bangicela ukuthi ke nami ngihambe ngiyongena khona lezo insuku okuzosetshenzwa zona nakuba nabo bengazi ukuthi isikhathi singakanani ukuze ngizokwazi ukutholela amasenti ngilekelele lokho engingakwazi ukulekelela khona. Omunye wabafethu oseke nayo wasivakashela okule nkolo yami Muslim uke wasilethela nje kuyiparish wasiza ngakho okukhona umama okusamsiza njengamanje.
so uthe ngokuhamba kwesikhathi kusazoke phinde buye naye afela azobona ukuthi siphi isimo esibhekene naso yini enye esidingayo naye akwazi ukuthi asicelele nalapha kwabakhulu laba bona. Siyabonga nje kakhulu sibonga nje kakhulu mfowethu umsebenzi owenziwe iward committee ngoba phela umsebenzi osukubekelwe wona ama-ward committee iwo ukuthi ubheke umphakathi iwo ukuthi ube semphakathini ube seduze nawo sonke isikhathi ukuze wazi izinsizi neinkinga abasuke bebhekene nazo. Siyakubonga nje kakhulu kuleyo ward committee. Nguzwile ubala nomfowethu oyimuslim oletha ukudla mawuthi amkhumbula nje igama lakhe ngoba kubalekile ukuthi sikhombise ukuphakamisa injabulo ngento abayenzile kuze kuqhubeke njalo nabanye babone ukuthi kubalekile naye abone umsebenzi awenzile la khona ukuthi siyamphakamisa kakhulu. Bengizocela nje mfowethu uyibalule iward committee ukuthi ubani loyo oyiward committee ngoba uthe usafike iward committee not ama ward committee. Ngibonga nje kakhulu baba. Ngiphinde ngibingelele ababukeli iward committee yethu la esinayo ku 26 umama uMadlamini omunye oke wasivizitha ubhuti uSibu okulenkolo yamaMuslim simazi ngegama lika Sibu igama nje obizwa ngalo udume ngokuthi la entshaweni uphakela abantu ukudla kakhulu makulesihlanu yabo. Into esiyibona i-challenge kakhulu njengoba eshilo nosisi ukuthi kune operation ngebhadi ke mhlambe into ecashile kodwa kuye wasibonisa sifikile la kuba sike safika sihambele madlule usize ukuthi uhamba kanjani kube kunane itishi la ubona nje iusinga loqhamukile la einsinini okuwukuthi ukudla kwesipuni kuseyinto nje enkathi kakhulu ekuyinto nje eseyiphupho kuyena. So ingakho nje sizocela ukuthi nanoma umuphi umSamaria yobevelile nofisa ukuvela nosazovela kodwa azi ukuthi umuntu omvakashelile yes khona uyakudinga ukubeka something etafuleni kodwa into ebalekile kakhulu kusisi udla izinto ezithambile. Siphinde futhi sibongena kakhulu kumama wami la engisazodlulisela kuyena esengizwile noma sembizile umfowethu uthe umama Madlamini okuyena okade efika ebavakashela njalo babuza nasekuseni ukuthi impilo ihamba kanjani. Ngizodlulisela nje kuma wami abingele nje ababukeli bethu. Ngiyabingelela kuleli page la kwaDukuza TV igama ngobusiso Madlamini. Ngisebenza njengoward committee wase-ward 26 kule ndawo sentshaweni. Engakusho nje kulomndeni wala ekhaya usisi sike sibehlezi nje naye kungenankinga ukuthi emayisezi ukuthi unezinhlungu esibhedlela bafike bamenza lento abamenze yona kubhlungu ke babukeli ukubona umuntu adehlala naye usuyabona kasadli usephila ngamaphalishi useyileyo nto kubhlungu ngena kuthini. Ukwafika kubabukhansela safike sakhuluma naye wasethi uzozama ukuxhumana nama social worker lapha mhlambe bese kubonakala ukuthi yini engenzeka kuyena usisi nobhuti ke samtholele itohwana lelincane asalisebenza kwamanje. Bengicela nje babukela ukuthi onganothando ukuthi mhlambe ngaphosa nje sivivaneni noma ngabe kuyini okumnikelo noma ngabe yibona amaparishi onakho ukuthola ukuthi noma yini nje ongayithola maparishi noma umnikelo ngoba isimo sona sinzima because izinto lezi engamaparishi ziyabiza kuyabiza nje lezo zinto akuthengeki kalula ngoba ngishungana impuphu awukwazi ukudla iparish lempuphu zonke izinsuku ke kufanele uwashintsha amaparish washintsha manje ke makuthi akusebenzeki awukho umsebenzi kunzima kakhulu kuba nzima kakhulu. Bengicela nje babukela ukuthi onganesandla besicela silule kulomndeni wakakhuzwayo asilulele umnikelo nje noma ngabe kuthiwa inhloboni nomnikelo siyacela nje ngiyabonga. Siyabonga kakhulu mawami. Babukeli bethu ke uyena ke umama uMadlamini lo umama usisi Alice ake wasitshela ngayo ukuthi uyena ward committee
onokuthi afike njalo azombheka amphathele namahewu. Siyabonga nje kakhulu mawami ngoba lokho asuke kwenza kuqhamuka kuyena enhlizweni. Into ebalekile kakhulu njengamanje ukuthi simnikeze uthando nesupport ukuze naye lezi inkinga abhekene nazo akathi kuyiflash emqondweni ziphume, sikwazi ukumkhanselisha thina ngoba the more sifika kuyena iyona ndlela ezokwenza ukuthi akukhanselisheke nasemqondweni angagcini naye esewumuntu owondile ngoba into eyondisa nayo ukucabanga lento abazebibiza ngokuthiwa yini i-stress angagcina ikhandwe yithina ababukeli bethu noma thina bahlali ukuthi singambheki. Siyabonga nje kakhulu babukeli bethu uNkulunkulu athele umusa. Sibonga nje mamcommittee, siyabonga kakhulu mama.